uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama nabasazali bonke ekhaya entabeni yeJehova yabonelela. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu baba wethu omuhle ngomusa angiphethe ngawo. Ngesikhathi sizobuya emhlanganweni mhla ka-7 eRichards Bay, saswela into yokuhamba ngayifuna ngayithola. Engiyitholayo wathi ayina-drive uyasebenza umnikazi wayo. Wathi ngifunela omunye naye wathi unendlela uyahamba. Ngase ngikholeka ngathi inkosi Jesu ngicela ushayele le moto sesibuye futhi ngoba mina ngangasakwazi ukushayela imoto ibanga elide emva kokulimala kwami angikwazi ukushayela imoto ibanga elide. Nempela-ke sahamba ngale moto ishayelwa yimi safika emhlanganweni sabuya emhlanganweni kusesebusuku kaze kube manje sabuya. Ngiyambonga uJesu, ngiyaphila manje, ngiyakwazi ukushayela ibanga elide ngenxa yenkosi uJesu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuyithoba kakhulu. Ngicela uxolo baba. Ngicela uxolo kuNkulunkulu nakubazalwane egruphini. Kwenzekile kwafakeka i-emoji egruphini. Kwakhona umzalwane ophuthumayo ongitshelayo. Ngayisusa ngamandla. Ngiyaxolisa. Ngiyabona ukuthi akubanga kuhle ukuthi ngishiye nje kanjalo ngitshela ukuthi ngisindile ekukhishweni egruphini. Bese ngingalicela uxolo. Ngiyalicela uxolo kakhulu. Ngicela uNkulunkulu angithethelele. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba nomama, ngiyabingelela kubazalwane bonke. Ngicela ukubonga uNkulunkulu ngobufakazi bokuthi bengisempini emangalisayo lapho khona bengilwiswa ngesivumo sethu ukuthi uyasibona lesi sivumo ukuthi asisizi, bese ngiqinisela ngaso. Kuningi-ke okwenzekile ngesivumo lesi kuthiwa asikho, kanti bengiboshiwe kwasasekhaya. Ngulo ongenayo nongenayo belusiwe, abanye beluswe nangey'bhamu, abanye kuthunyelwe kuthiwe tshela batshele ukuthi angimfuni ubani kulelo khaya. uNkulunkulu-ke ungimele ngokuhlala ngiye ngaqinisela esifundisweni, ngangena emkhosini ngakhala kuNkulunkulu. Kuningi okwenzekile engazi ukuthi ma bengingekho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa bengizokwenze njani ukuba bezingekho lezi zifundiswa. uNkulunkulu ungisizile-ke kakhulu. Ekugcineni nje kukhona idimoni eliphumile lapho khona ngivele ngasho isivumo. Mangisho lesi sivumo kwakhona othi hawu kanti awusifuni ngempela. Hayi ngasho ngilele ngaze ngavuka, nangivuka kwaphuma into okungathi kuwumuntu emzimbeni wami ngemuva. Nakuphuma sekulapha kuthi hawu waphakamisa izandla. Angazanga ukuthi izandla engabe ngayiphakamisa-phi. Kuningi kakhulu okwenzekile, kodwa nje ngiqinisekisa abazalwane ukuthi sitha silwa ngempela, sisifuna isivumo ngoba isivumo yisona sesinqobisayo. Ngase kuthiwa ancike okungcono ebandleni elithile, namaphimbo abesekhona, kuliwa kuthiwa kususwa nethende, kodwa uNkulunkulu womusa konke kubuyele. Ngikhululekile, akuphele konke nokwesaba nakho konke. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi.
Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama Ntsibande. Ngiyabingelela abazalwane bonke. Ngicela baba ukuxolisa okukhulu. Xolise kubaba kanye nomama, xolise egruphini engikuyona ekhaya lezwi, xolise ebandleni. Ngicela ukuxolisana kuNkulunkulu. Ngike ngaba nenkinga nje ngoJanuwari yokufaka ama-emojis. Ngibone ngabazalwane nje sebengisendela ama-message bethi bacela ngiyikhiphe. Ngixolisile kubazalwane, ngicela nje ukuxolisa kakhulu nakubaba nomama nakwinkosi uJesu. Ngiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Mpostoli, Baba Mtsibande noma Mtsibande. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngicela ukuthula ubufakazi. Ngathi ngibambe umkhosi nje ey'nsukwini, umkhosi ka-3 days. Ngikhuleka. Ngicela uNkulunkulu angisize ey'nkingeni ebengibhekene nazo. So ngakhuleka. Kuthe nje ngisekuwo lo mkhosi, ngicabanga ukuthi ngosuku lwesibili ngaphupha ngikhuleka. Mangikhuleka ngathi ngisathi ngegama likaJesu, kwavele kwakhona umoya, ngabona ngathi umoya nje owavele washaya lo mthandazo wami, uthi ngegama likaJesu, kwangathi uthintana nawo. Mawuthintana nawo, ngalokhu ngase ngambuleleka, ngaphaphama, kodwa mangiphaphama kwangathi ngisembonweni. Ngambuleleka ukuthi ena umoya lo ufike washaya lo mthandazo wami, ngoba kwangathi kuyathintana, ngiyabona like umthandazo wami nawo kwangathi uphuma emlonyeni, ngathi nje uphuma ukuthi ngegama likaJesu. Lokho ukuthi ngegama likaJesu kusuka ngaphakathi kuya ngaphandle, kwangathi kuyathintana kanje. Ngase ngambuleleka ukuthi ena uNkulunkulu ube uthinte umthandazo wami, kusho ukuthi uNkulunkulu ungizwile. Kwafika kimi ukuthi njengowesifazane owayethandaza, ecela lokhu ayekucela, ethandaza, ebibitheka, kunyakaza umlomo, kodwa izwi lalingaphumi kuye. Lo wesifazana uNkulunkulu wayizwa imithandazo yakhe, wase eyamphendula. Kodwa ngase ngiyaphaphama lapho nje, ingqondo yayisibuya kahle, sengiyimi ngiyayibuza ukuthi hayibo, ubani lo wesifazane? Ngayibuza. Kwafika futhi umcabango ukuthi lo wesifazane kwakuHana. uJesu Kristu inkosi. Ngathokoza ukuthi uNkulunkulu uzwile imithandazo yami. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekuseni. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelele ikhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonela. Ngilalela ubufakazi baba, ngisabulalela ubufakazi. Kuvuka izwi elivuka kimina ngaphakathi lithi, nawe kulobu bufakazi wake wayenza into yokuthi uthi mawusenda imeseji iyeqa ku-3 minutes, ubaba wakukhuza, kodwa awubuyanga ukuzoxolisa. Ngazizwa ngiphatheka kabuhlungu ukuthi ngempela izwi elivukayo engingalazi ukuthi liqhamuka kuphi, kodwa liqinisile ngempela kwake kwenzeka. Ngicela ukuxolisa baba, eminyakeni eyedlule ngisanda kungena ekhaya lezwi, ngempela kwake kwenzeka. Ngiyakhumbula ubaba engikhorektha, kodwa angibuyanga ukuba ngizoxolisa ukuthi ngempela ngeqile emaminithini abekiwe ukuthi kungeqiwa kuwo. Ngicela ukuxolisa kakhulu, ngicela uNkulunkulu angixolele. Bese kuba ukuthi futhi kudala futhi nakhona sekuyangivukela-ke manje ukuthi nakhona ngake ngayifaka i-emoji kudala. Nakhona futhi ubaba wasenda imeseji ukuthi ngifakile i-emoji, kodwa
nakhona futhi kwakungakabi bikho okokuthi ngempela kugcizelelwe kangako ukuthi i-emoji ayidingeki. Ngicela ukuxolisa, isono siyisono, sohlale nje siyisono, asiboli. Uma beletha ubufakazi kusuke kutshelwa thina ukuthi nawe mangabe wakwenza buyela emumva, hamba uyoxolisa, leso sono sisuke sisekhona. Ngiyacela ukuxolisa baba, nangayo i-emoji yake yangena ngephutha. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, ngisazoxolelwa. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba nomama, ngibingelela kubazalwane bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngicela ukudlulisa ukuxolisa ngamaphutha engiwenzile emsebenzini kaNkulunkulu. Ngiba nokuthinteka okukhulu baba, ngizwa abazalwane bengena becela uxolo kuNkulunkulu baba. Nami baba ngingomunye obenawo amaphutha ekhaya lezwi, kepha engaxolisi. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Kwathi ngelinye ilanga ubaba wangibuza umbuzo, mina ngase ngithi ngiyaxolisa, ngavele ngaphendula enambeni okungeyona ngaphendula ngosuku okungelona, ngiyaxolisa. Kolunye usuku ngaphendula ngakhuluma enambeni okungeyona futhi ngangithi ngangixolisa futhi baba. Ngicela ukuxolisa futhi baba, nami nginguyena impela obekade ethi ngendlela yokuthi uba busy iy'nsuku ey'ningi aze alalele inkonzo, ngize ngithi hhayi ngizoyilalela sengisemsebenzini senginethuba. Ngivele ngiguqe ngalesi khathi ubaba ekhuleka bese ngiyayilalela inkonzo, ngibe ngisebenza. Ngiyaxolisa kakhulu baba, konke lokho ngizwile ukuthi akwamukelekile phambi kukaNkulunkulu. Baba, ngiyaxolisa kuNkulunkulu, ngicela ngixolele kakhulu. Ngiyacela baba umpostoli angixolele, ngiyacela nabazalwane bangixolele kuko konke ukuphambeka. Nama-emoji baba belithi mayingenile ngigijime ngiyisuse masishane ngingaxolisi. Ngicela uxolo, ngicela inkosi uJesu ingixolele. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba. Baba, bengisacela baba ukuxolisa. Ngomhla ka-26 July 2025 enambeni egcina ngo-41 ka-WhatsApp ngenza i-call baba ngo-WhatsApp. Nangomhla ka-11 September 2025 ngenza i-call, ngangaxolisa baba. Ngiyacela ukuthi baba ungixolele, ngicela noNkulunkulu angixolele. Okuyayithinta baba indaba yokuthi uma umuntu engazivumile isono, leso sono asithethelele isono esingavunyiwe. Ngiyacela baba ngixolele, ngicela noNkulunkulu angithethelele egameni lenkosi uJesu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi baba. Ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi nasentebeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngizothanda ukuxolisa ngendaba yama-emoji. Nami kuye kwathi ngolunye usuku ngilalela inkonzo, ngangilalele ngathi ngithi ngiyathinta, kwathinteka i-emoji yangena egruphini. Kepha ngokuthi ngangilalele ngaleso sikhathi i-emoji ngayisheshe ngayibona, ngayikhipha. Kepha ngangase ngi-VN ukuxolisa, ngathi ngoba akekho umuntu obonile futhi ngaleso sikhathi idatha bengingali-onisile, ayingenanga vele. Kodwa enhlizweni yami kukhona lokhu ukuthi noma kungathiwa ayingenanga nabazalwane futhi ababonanga, kodwa uNkulunkulu yena ubonile. Kwahlala nje enhlizweni yami, kwathi ngobunye ubusuku uNkulunkulu wangicacisela ukuba i-emoji ngiyifakile ekhaya lezwi. Bese ngathi nje kusenjalo, ngathi uma ngilalela amanye ama-VN la ubufakazi babanye abazalwane, kwakhona abazalwane abakhuluma ngendaba yawo ama-emoji ukuthi bawafaka, kepha bangaboni umuntu basheshe bawakhipha. Kwavela enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu iyona nto ebeyicacisa kimi ngenkathi ethi ngiwafakile ama-emoji ekhaya lezwi ukuthi kufanele nami ngisende i-VN ukuxolisa. Baba, bese kuba ile ndaba yokuthi silalele inkonzo sibe sibhizi ngokunye.
Iyona nto uNkulunkulu ebeyicacisa ukuthi akayithandi. Iyona nto nami benginakho ukwenza lokho ukuthi uma ngilalela inkonzo uthole ukuthi ngiyaklina endlini, ifoni ngiyibeke laphaya, ngibhizi ngilalela inkonzo kodwa futhi ngibhizi ngokunye eceleni. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi ngiwasha nezitsha. Ngenxa yesikhathi esibekiwe se-V_N, ubufakazi ngisazobuye ngibethule. Baba, ngizothanda ukuxolisa kakhulu uNkulunkulu iy'ndaba zokungafakazi. uNkulunkulu kuningi angenzele khona ngingafakazi. Kuye kwathi ngobunye ubusuku ngilele, ngaphupha sengathi uBaba uSibanda uyangifonela engibuza yona indaba yokuthi yini ndaba ngingafakazi. Kepha-ke ngabeka nje ezinye izinto ey'seceleni nje iy'tori, ngasho nanokuthi ngiyasaba. Kwathi emini ngilalela inkonzo, uBaba uSibanda wayikhuluma yona le ndaba yokuthi bakhona abazalwane ukuthi sivinjwa yini ukuthi sithule ubufakazi. Kukhona abazalwane uthole ukuthi kade kwenzeka empilweni yakhe yaphuza ukubuletha ubufakazi. Wafika naye emothi yimina omunye wabazalwane ongakaze afakaze, kepha uNkulunkulu ungenzile njalo umusa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathobeka, ngiyabingelela baba, ngibingelele umama, ngibingelele umndeni wonke wakaNsibani. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibingelele abazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ngicela ngixolise ukudilitha baba ngenhla sike yasendeka ingakaqedi kulokhu nje ngisathi ngiyaqala kwase kwachofeka. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela baba ngixolele. Baba, ngixolisa nami la ngenkathi ngilalela ubufakazi Friday, ngezwa ngithinteka kakhulu. Abazalwane babexolisa ngakhona into engithintayo nami ukuthi ngihlala kanjani ngingaxolisile mina nganalento nje engidlayo i-weekend yonke. Into ibiyihle enhlizweni nami ukuthi angixolisile nami. Baba, ngicela ukuxolisa ukuthi nami ngomunye owake walalela izinkonzo ebhizi esebenza mhlampe ekhishini. Ngangijwayele ukulalela ekhishini ngoba ngakho ngisanda kungena ekhaya lezwi ubaba mayefake mhlampe lezi inkonzo, mhlawumbe sokuthi ngiyapheka, ngithathe ifoni ngiyibeke lapha ngibe ngilalela. Kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu wangisiza wangilekelela lapho ngoba bengingasakwenzi manje. Ngathola nje ukuthi angiyeke le nto, ngayiyeka. Besithi uma ngingayilalethi ngincamela ukuyiyeka ngize ngiyilalele sengizobuye ngilale. Ngayeka ukulalela ngibe ngibhizi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngakwazi ukuthi ngisheshe ngikubone ukuthi kurongi. uJesu Kristu inkosi. Okunye baba, ngiyabonga kakhulu futhi ukungena ekhaya lezwi kuthe kuzoze kube u-Friday, ngake ngahlaseleka ebusuku ngaphupha ngathi ngiyacindezeleka, kodwa ngokubiza igama elithi uJesu Kristu inkosi ngazibona ukuthi ngiyanqoba ngoba engeneni kwami ekhaya lezwi lamaphupho abengihlupha kakhulu. Abengihlupha uthole ukuthi isitha size singizuza kwesinye isikhathi senze esifuna ukuzokwenza phezu komzimba wami. Kodwa silokhu ngangena ekhaya lezwi lo moya awusangihlaseli. Ngamangala ngeza ngiphatheka ngoLwesihlanu uma ngizwa ungigcinezela, kodwa ngamemeza igama elithi uJesu Kristu inkosi. Khona ephusheni ngalwa nawo nganqoba ngoba ngangibiza igama elithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu baba ngokungena ekhaya lezwi, liyasisiza ikhaya lezwi, siyanqoba ngisho emaphusheni ngaleli gama. Siyabonga kakhulu ukuthi uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nakumama umpostoli nakubazalwane bonke egameni likaJesu. Baba, ngicela ukuqala ngokuxolisa ukuthi ngiphuze ukuletha lokhu ukuxolisa ukuthi emva kokulalela umzalwane eyala ngokuthi uNkulunkulu akakuthandi ukuthi silalele inkonzo sibe sibhizi ngokunye. Nami ngingomunye umzalwane ngihlezi ngibhizi ngaso sonke isikhathi, kodwa ngenxa yokungazi benginakho ukuthi ngiyivule inkonzo ngibe ngibhizi ngilalela inkonzo. Nje ngiyaxolisa kakhulu kakhulu kuNkulunkulu Baba nakubaba umpostoli njengomntwana kaNkulunkulu ephathisiwe ukuthi sibhizi ngey'nto zethu silalele uNkulunkulu singamniki isikhathi sakhe. Ngiyabonga kakhulu nje ngalobu bufakazi ngoba bungenze ngabona ukuthi
angimnike uNkulunkulu isikhathi sakhe, ngoba ngesizathu sokuthi ngihlezi ngibhizi. Noma sengisithola isikhathi, ngisithola ngesikhathi sasebusuku, sekumele ngilale inkonzo ngingabe ngisakwazi ukuyilalela ngendlela efanele, sengizela ukuthi kulo 24 hours uNkulunkulu asuke nginike wona, ngihlulwe ukumnika noma i-hour elilodwa, kodwa ngiyampintshisa nezinto zami. Ngiyaxolisa kakhulu kakhulu, ngiyayithoba. Xolisela kuwena Baba uMphostoli, ngiyayithoba egameni likaJesu. Ngibonile lento ukuthi bengona, bengingazi ukuthi ngiyona. Ngitshela ukuthi ngenza kahle, kanti uNkulunkulu akakuthandi, ukuthi enginikezile usuku lonke, yena sengihlulwe ukumnika nje i-hour-ke ngenani. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazilahla, ngiyazithoba egameni likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga nje ukube mhlampe mzalwane akazange abuthule lobu bufakazi, bengeke ngize ngazi ukuthi uNkulunkulu angimniki isineke sakhe, angimniki isikhathi sakhe, kodwa ngiyampintshisa, ngimnika ngoba nakhu kuthiwa ngisemkhosini, ngila ngimnika khona, kodwa nje usuku nosuku ngiyampintshisa nezinto zami. Ngifundile kakhulu, ngiyabonga egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga Baba. uJesu Kristu inkosi babe. Ngiyakubingelela babe namake nebazalwane bonke entsabeni nasekhaya lezwi egameni likaJesu. Ngicela kwendlulisa kuxolisa lapha babe, ngake ngangenelwa i-emoji ngingakayiboni nekuthi ingene kanjani. Ngathuka nje bazalwane sebavela bathi kunana i-emoji losoyifakile. Ngamangala ukuthi kanjani, ngithi ngigagatsena kangaka Nkosi yami, kepha ngakhanza seyingenile ngayidilitha, ngaxolisa, ngabonga kubazalwane. Manje iyangibambelela nangithi ngifuna kuthula bufakazi kungibisela lemuva ukuthi angikaxolisi nge-emoji le yangingenela. Ngiyaxolisa kakhulu kubazalwane, ngiyaxolisa kuNkulunkulu, Moya lo oyingcwele, ngiyaxolisa kakhulu egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu manangixolele. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa ngokudilitha. Ngibingelele ubaba uMphostoli nasekhaya lezwi nasentabeni likaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane bonke entabeni, nabazalwane bonke ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bengihlezi ngilalela ubufakazi bonke bangeyi-6 Mashi, ngazifaka nami ephutheni lokulalela ube wenza izinto zakho. Nele emoji engene udilithe masinyane, ungabe usaxolisa. Nabu-ke ubufakazi bami. Uma ngiqeda ukubulalela ngakhala kakhulu isikhathi eside. Ngathi Nkosi, uyakwazi engikukhalelayo, uthe ezwini lakho wazi esikucabangayo singakakusho. Emcabangweni ongaphakathi kimi olethiwe wokuthi zonke izinkonzo nabefundisi bazo ziyakhonza impela emabandleni azo, kepha uma zingakafinyeleli egrubhini kaJehova, ikhaya lezwi, yiyo le athi ezwini lakhe ngizokwakha ibandla lami. Ngiyilibele incwadi yalapho. Ngakho abangene basindiswe, bavume izono, babhaphathizwe, sibe munye njengoba emunye, ukuze bathole ukudla okusha nsuku zonke, okwakhayo nokufundisayo, okubuya kuNkulunkulu, okuyisa ekuphileni okuphakade. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa ngamaphutha. uJesu Kristu uyinkosi.
Ngiyabingelela baba entabeni yendlu kaJehova nasekhaya lizwi. Ngicela ukuxolisa baba, izolo ngithumele i-VN yadlula ngamasekhenti amathathu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa baba, ngicela ungithethelele. Kuthiwa lowo onendodana unobufakazi. Ngicela ukuletha ubufakazi baba. Ekupheleni kwaFebhuwari kade ngisemkhosini wa-3 days ngoba ngifuna ubukhona bukababa uNkulunkulu. Ngimfuna uNkulunkulu, ngifuna nokuthi anginikeze i-direction mayelana nokuthi ikuphi la fanele ngikhonze khona. Iyona yini indawo le sengiyitholile engikuyona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithe ngisasemkhosini ngosuku engadeklara ngalo umkhosi ngahlaseleka ebusuku ngabo past 11. Kunento nje yayingidlavuna izingalo engathi ngilunywa yinja, ngaphaphama ngakhuleka. Kwathi futhi ekuseni ngolosihlanu ngo-6:30 ngavuka futhi naleli phupho manje kunento futhi manje esengiluma la ngasesandleni ngasey'hlakaleni. Ngaphinde ngakhuleka, hhayi ngaqhubeka nomkhosi. Ngawuqeda umkhosi kwase kuthi ngolosibili ekuseni mase ngivuka nephupho engathi baba kukhona iphepha onginikeza lona wena engathi ngisentabeni yendlu kaJehova. Ngilithathe leli phepha kodwa manje ngingaliboni ukuthi belibhale ukuthini. Bese kuthi ngesonto phambi kwakuthanje mangabe ushumayele ngendaba yokuthi use-primary kufanele ngabe ususe-high school, sengiyayi-paraphrase. Kanti nathi ngalesikhathi ngichazela omunye umama iphupho lami, sikhulumile ngendaba yokuthi uyazi umuntu la ekhona uhleli ka-standard grade kodwa manje siyabona ukuthi nanku higher grade esifanele sibe kuwona. Ngabona ukuthi nanku uNkulunkulu usuyangichazela manje. Ubaba uNtsibande entshumayelweni yakhe usephinda exactly lento ebesisho ya-standard grade no-higher grade, noma yena eseyibeka nge-primary ne-high school. Kodwa into eyodwa le, uNkulunkulu uyaphendula, uyabaphendula abantwana bakhe mangabe bemcela ngempela. Sengiyabona ukuthi uyangidirect ukuthi nali ikhaya efanele ngihlale kulona. Ngiyabonga kakhulu baba ngazo zonke imfundiso zakho, ziyasakha kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ekuseni ngiyabingelela ubaba uNtsibande nomama Ntsibande egameni lenkosi uJesu. Ngiyabonga ngiletha udumo kubaba uNkulunkulu. Baba ngumkhosi ka-21 days ngiletha udumo uNkulunkulu ngangenzela khona. uNkulunkulu wangisiza baba. Bengiwumuntu obevamise ukuthunga kodwa bese inhliziyo yami isigxobekile njena, noma ngakufundelanga ukuthunga kodwa inhliziyo yami isigxobekile engasakwazi ukwenza lutho emshinini. Kanti nokuphila bese ngibona ukuthi kuyantengezela isimo somnotho asizi kahle. Kodwa ngomkhosi ka-21 days baba ngibona uNkulunkulu engenzela umsebenzi kwakhona nje ukuthi ake ngikhuleke ngimtshele uNkulunkulu, ngibike uNkulunkulu ukuthi Nkosi, benginomshini wangifundisile ukuthi ngikwazi ukuthunga lokho engase ngikuthunge maphinifa. Bese kuvaleke ngisho ama-order nje baba, kungekho lutho, kuvele kwaxhobeka inhliziyo engasakwazi ukwenza lutho. Kodwa uNkulunkulu emuhle, ngomkhosi ka-21 days uNkulunkulu wavula, sengikhulekile ngamtshela uNkulunkulu, wavula uNkulunkulu. Aseqalile avelile ama-order. uNkulunkulu uyangisiza, ngiyabona nje uNkulunkulu ewenza umsebenzi. Ngibonga umkhosi ka-21 days baba, ungisizile lezo zinto engiphume nazo ku-21 days. Ngiyambonga uNkulunkulu, letha udumo kubaba uNkulunkulu egameni kaJesu Kristu. Okunye baba, enkonzweni engikuyona ngikhonza sengisekhaya lizwi, bengisebenza kakhulu uRoma 10, isivumo leso sikaRoma 10. Njalo uma ngibingelele ngaso, bagcina nabanye sebeze bejwayela ibhrentshini engikuyona. Bagcina nabanye sebeze bajwayele lesi sibingelelo sichaze ukuthi sivelaphi. Ngisho baseFilip 2, ngisho uRoma 10, ngabona nabo sebeqala manje bejoyina. Abanye bajoyinile ngabangenisa ekhaya lizwi. Sebeyasisho basisho baze basisho kathathu, sengisisho kathathu nabo sebesisho baze basisho kathathu. Ukuguqa zange ngitshele umuntu ukuthi simele ukuguqa, bengivele ngiguqe ngesikhathi masikhuleka. Sengibona bonke bayaguqa, sengibona ngizwa bonke abanye sebefundisana ukuthi ayi ngeke athi umzalwane wethu eguqa thina singaguqi.
sengibona sebeguqa nje abazalwane ebrentshini. Ngimnika udumo ubaba uNkulunkulu ngekhaya lezwi lingenile noma abanye bengakasondeli khona. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga ngiletha udumo ubaba uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngiyafisa ukuxolisa baba. Uma ubaba eshumayela, inhliziyo yami iyathinteka ngokuthi ubaba uye wakhuluma ngokuthi akufanele umuntu amele ibandla engabhabhadisiwe, engavumile izono zakhe. Ngingomunye nami obema engavumile izono. Ngingenile futhi ekwayeni, ngenzile nje imisebenzi yebandla. Ngiyacela inkosi ingithethelele. Ngizizwela nje ngingumuntu owenzile into eyisinengiso phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu enkosini ukuthi ngime phambi kwebandla ngingazingcwelisile, ngingadlulile enkonzweni yokuthi ngivume izono zami. Ngiyacela uNkulunkulu baba angithethelele. Ngiyacela futhi uNkulunkulu baba angithethelele ekuthenini benginikela ngemali ngokungaqapheli ukuthi imali ngiyithola kanjani. Ngicela uNkulunkulu baba angithethelele. Kukhona la ngike ngasebenza khona, bengiwasha lapho kulowo muzi. Uma ngiwasha ngelinye ilanga, umama wakhona ngishiyele i-uniform yakhe ukuthi ngim-ayinele. Uma ngabe ngiyi-ayina i-uniform, ngi-ayina amashethi akhe ngiwaqede, mase ngi-ayina amabhulukwe akhe, kube nezwi nje, kube ngathi kunengxoxo phakathi kwami ethi ngiyazini ukuthi njengoba ngim-ayinela amabhulukwe ngimholela esihogweni. Kuphinde kube sengathithi kunengxoxo eshoyo ukuthi ngisho nomntwana wakhona omncane obefunda ekreshi, uma ngimgqokisa amabhulukwe, ngimlungisa izinwele ey'relaxiwe eyesikoleni, ngimholela esihogweni. Enhlizweni yami nje ngazizwela ubuhlungu ngaleso sikhathi. Ngiyacela ukuthi inkosi ingithethelele ngoba bese ngike ngasebenza nje isikhathi lapho. Uma ngabe ngisebenza, imali yalapho bengiyithatha nginikele ngayo. Ngicela uNkulunkulu baba angithethelele. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama Ntsibande, abazalwane bonke bakwaNtsibande, abazalwane baseNtabeni nabaseKhalezi bonke. Ngike ngaba nephupho baba, iphupho ngihamba nobaba. Sisahamba nobaba, ubaba bekhuluma ngey'nkonzo zephasika ey'zoba khona, ukuthi inkulu ibhizi ekhona. Ngenkathi esasho njalo ubaba wakhuluma ukuthi kuningi okusuke kufanele kwenziwe. Wayesezesho ukuthi anofika. Ngasho ukuthi hhayi baba, ngiyosheshe ngifike ngalolu suku okuyoqala ngale y'nkonzo. Ngasho ukuthi ezinye izinto wangitshengisa uSiphe, ngikhuluma ngoSiphephile wakwaZulu. Ngaze ngaveza indaba yamathoyilethi namashawa ukuthi wangitshengisa ukuthi kusetshenzwa kanjani kona. So nje baba, ngibe nalelo phupho lelo. uJesu Kristu inkosi. Ngike ngaqonda ukuthi inkosi iyadinga ukuthi silekelele emsebenzini okhona njengoba kuzoba ney'nkonzo zephasika. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngiyabingelela kumama kwibandla ekhaya lezwi Ntabeni indlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Nami inkosi yami ngicela ukuxolisa
Bengikade ngisemsebenzini ngifake ama-earphone ngilalele inkonzo. Kuthe mangithi ngikhuphe ifoni ephaketheni kanti kuzocofeka i-emoji yangena ngephutha. Nkosi yami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngibonge nomzalwane oye wangithinta wangitshela ukuthi kungene i-emoji. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa, ngiyazithoba egameni likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela uxolo, ngiyabingelela ekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela uxolo kakhulu, ngiyaxolisa. Ngithe ngenza i-VM yeqa ngamasekendi 2. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyacela Baba Sebandi nakuNkulunkulu ngithethelele kakhulu. Ngiyakucela uxolo, ngiyaxolisa. Ngiyabona ukuthi ngenzile iphutha ngokweqa isikhathi esibekiwe. Ngiphindile futhi kwangena i-emoji ngephutha. Ngiyabonga kakhulu kubazalwane abangifonelile becela ukuthi mangiyikhiphe, ngasheshe ngayikhipha. Ngiyabonga, ngiyakubonga kubazalwane. Ngicela uxolo, beyifake ngephutha. Ngiyaxolisa. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli egameni lenkosi yami uJesu, amen. Ngicela nami Nkosi yami baba ukuxolisa kakhulu ukuthi ngasendeka i-emoji by mistake. Hhayi, ngasheshe ngayibona ngase ngiyayisusa ngingakasho umuntu ukuthi nansi i-emoji yami. Kangiwanjalo ngihlala ngi-check-a ukuthi mangikade ngilalela inkonzo ngi-check-a ukuthi hayibo ayikhona i-emoji efake kuleyo na, ayikho yini i-emoji efake kuleyo. That day ngathi ngiya-check-a, hawe Nkosi yami kanti nansi i-emoji ifakekile. Ngase ngiyayisula ngokushesha ubaba engakaboni. Manje inhliziyo yami iyathinteka abazalwane uma becolisa ukuthi hawe Nkosi yami, nami kangifanele ukuxolisa ngoba noma ubaba engayibonanga kodwa uNkulunkulu uyibonile. Ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami. Nabazalwane abayibona mhlawumbe besazongisendela ama-message basho ukuthi naku i-emoji yami babona sengiyisusile, bangabe besasenda nje. Ngiyaxolisa kakhulu bonke nje ababonayo nabo bengabonanga kabazalwane, uNkulunkulu wabona. Ngicela kakhulu baba ukuxolisa, ngicela kakhulu ukuxolisa Nkosi yami, kwakuyiphutha leminwe. Ngiyaxolisa kakhulu baba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngicela ukuzithoba, ngixolise kuwena nakuNkulunkulu baba ukuthi angizange ngilalele uthe singathumeli ngoLwesihlanu. Mina ngathumela. Ngiyacela ukuthi ningixolele egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Bekungumhla ka-27 February. Ngathumela ekuseni kwangalolo suku. Ngiyacela intethelelo egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi, amen. Ngiyabingelela obaba umpostoli nomama umpostoli baba Mtsebande. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, nginobufakazi obungithobisayo. Ngangakubona ukubaluleka bokuzila ukudla. Namhlanje since ngangena kule nkonzo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
ngangena khona ngawubona umahluko, ngazila ukudla for 21 days. Ngabe sengiyakhona ukuthi nje ngiphinde ngizenzele nami o-7 days o-3 days ngingedwa. Ngisho nabantwana egcekeni bayasho bathi-ke manje sekwaphela ngisho uvalo lalihleli likhona mabehlezi. Kumnandi nje kuhle. Ngithi Baba uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ngethembe niyaphila ekhaya nomndeni wonke, nasekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngicela ukuxolisa nami ngama-emoji noma ngisheshe ngiwasuseke kungakaveli, bengakaboni nabanye, ngize ngithole ama-message. Kodwa ngiyaxolisa kakhulu, kodwa okuthuse kakhulu kwangesonto mangifaka bese kuyeyesibili-ke yangesonto la ngiqeda nje ukuvula idatha ngidownload inkonzo, kwaphela isikhashana nje ngingena endlini ifoni ngiyiphethe ngesandla. Mase ngibuya sengithi ngizolalela inkonzo ngiyabona sekune-emoji nakhona futhi ngayicisha. Kwasho ukuthi kunomzalwane osebewonile wangithumela, kwasho ukuthi sengiyicishile, ngaxolisa nakuyena ngabonga. Ngiyaxolisa kakhulu Baba egruphini nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela noNkulunkulu angixolele ekhaya ezulwini. Nawe Baba ngiyaxolisa, sesifundiswe kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Phinde ngixolise Nkosi, ngiphinde ngixolise nangelinye ilanga ngathumela imeseji ngosuku olurongi. Ngiyaxolisa Baba, siyabonga ukusibekezelela. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Phinde ngibingelele nasemndenini wakwaBabonsibande. Ngithi uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu andise umkhawulo wenu, anibiyele ngaso sonke isikhathi. Ngiphinde ngixolise the ngisathi ngiyarekhoda ngadilitha ngoba bekwenzeke iphutha. Baba ngithanda ukuxolisa ekhaya lezwi, ngixolise kuMoya Engcwele, ngiphinde ngixolise nakuwe Baba ngoba uyasifundisa njalo, kepha siphinde siphambuke. Ngike ngathi ngilalele inkonzo ngapresa ama-emoji, ngasheshe ngawabona ngawadilitha, kepha ngangaxolisa. Kodwa mawulokuya usifundisa uthi nanoma wena ungasibonanga noma abazalwane bangabonanga, kepha uNkulunkulu noMoya Engcwele babonile. Ngisalalele ubufakazi babantwana basekhaya lezwi, kuyafika kimi nami uMoya Engcwele uyangikhumbuza ukuthi uyabezwa bayaxolisa, wena uxolisa nini? Ngithi angivele-ke nami Baba ngicele intethelelo, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa ningixolele nani bazalwane. noMoya Engcwele angithethelele, ngiyaxolisa nakuwe Baba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.